Ngabona nibona mina. No, I'm supposed to be one man. But yeah, because of the things that you were saying. Oh. Manje uyathini nje. Ngiyazi vele. Awona uncoma ujikijiki. And ngithanda muhle wona but sometimes nje. Hello, njani sihle? Ngiyokhipha lezi nje namhlanje. Konstantino. Yebo Mpumi. Ngizophathwa ikhanda ke namhlanje ngibona la njengoba ngivukelela. Hey bukhona singuma mfundisi. Ngobani? Angazi. Mampisane hi. Olivia, ngizodlela kuwena sithina sami. Olivia. Asibanga kuhle ayibona. Yeah, ayibona. Mamtongwa hi, Asachi hello. Bandomi uma Batsaka hello. Nzokunda nje. Utamele ngikundeni. Ngiyabonga. Tana I hope uhambe kahle konke kuma exam cause angikubonanga kuma supplements from OMSH office. Kwahamba kahle ngiphase wonke ama module. Thank you so much. Isinenkosi ngiyakuthanda nami. Uyamkela yebo. Ukunda kephi noma uyikuphi nje ngiyangena ngihlale phansi. Awande hi. Ngiyabonga lelithi. No, ngibuka. Ngiyakuphelelana. Ngiyakuphelela. I'm not worried. Sembile ngiyaphinda unjani? Yonke ngashiya izami. Lapho ngikhalani ke-beach. Sinethemba. Ngiyabonga amamdlalo. Habe, amamdlalo sabangaka. Hello, Balizit. Why uthanda ukugunda? Ngiyathanda nje. I think anginayo reason. Isinqumo nje ngayise sizothi ayazi ni ngithanda ukugunda mina ngagunda. Ngiyabonga kakhulu Amanda baby. Ngaje ukusho baby ngathi into enkulu kumina akakuphumi nje kalula. Ngiyaqaka ibu baby wani bashela kusho. Novelo hi. Mamthembu sikole my angel. Calling my angel. Kubani? Ngiwenze ku-Oliver Manizam lapha ku-Rasom. Mr. P, hello. Meso, hayi bazi babaningi abantu bamdlalo sinamhlanje. Ninjani bomanyanda? Ngiyabonga Lwandlekazi. Ukuhle hello. Unyaka wesingaki lo nyuvesi wes-2025. Unyaka wes-2025. Hello baby S hello. Hayi bigama lakhe ke. Ndumezulu hello. Sinenhlanhla cele. Lapha dengikazi sinenhlanhla. Nini kuthanga? Hey mntwana mama ngikuthanda bakithi congratulations kizwe nokuthi khona othi Madubandlela. Angiyazi ke lempahla ethakazelo ongenze kuMadubandlela nawe uyangena not too sure. Ubhemu. Hayi mina ngamdlalo sibaba wangcono. Siphethe Hlemkhize hi.
Zamaphiwe Hlongwane, hello. Baby S, thank you so much. Ayibalo iminyaka enyuvesi. I know ukuthi ayibalwa nje. Uma uyabuza ukuthi unyaka wesingaki ngimtshela wesikoni. Khadi T, hello. Hani kuhle, hi. No sisipono nangubuza ukuthi ngiyakuthanda nami uJamini. Unosangimuza ukuthi nda. Ngicela ukurequesta ngisemsebenzini. Request ntambama manje ngi-live. Ngiyabonga Sanele nazo, hello. Ngithanda ukubuka video yakho wenza passport, then I like the way ukhuluma ngakhona. Thank you. Lapho khona uthe ngikhulumisa komfana. Hey bakithi zinhle, hi. Ngiyabonga Ntobe, Wins, hello. Ole inhliziyo. Eish. Uyathandana yini namantombazane? Awu. Ngizoqala mase ngina 40. Kanjani manje? Sengithe nje ezesho njalo. Conclude ayinoze afika lapho. Indaba usayibona yini? Angazi. Banele, hello. Usnesh ngiyabonga. Umahle. Ngahlekisa. Hello Ziyanda, unyanimi. Hello. Kondoda eney'dlathe ngikake mathi ikhona. Angazi wesinetheva zishaphi. Ekhaya ngidala kushisa mosquito coils ungasabaselekile kanje. Ngiyasho ukuthi kube kuseresh nje ngaba ikhonko lokudoti wenzala. Ungathi ubona ngizolala dining ngifuqana mosquito coil uzohokela ubalo mosquito. Yes. Okay, umbali ushisa uma. Ngibona nje uzokhompela kanjani emzini yami? Bakhompela kanjani kwakhe? Hawu. Sihle umjani. Ngiyaphila amadlamini ngiyabona. Hayi bo ngizangafuna umntaka ebusuku. Ngizwe ukuthi yakulalela. Ngizoshisa iqhiza sofa thikithi. Awonje. Look at it like. Hey bo, kanjani bese umuntu uyazi hey bo. Kanjani manje? Siyala. Uyazi mosquito coil ukuthi. Uyazi ukuthi mosquito coil. I've never. Yanti yashisa. Ngihlezi ngizothola khona mosquito coil and one of my brothers wakwayibasedlini yakhe. Angazi ukuthi zithini. Amawivu ngathenga ku Savage Beauty by Swazi. Mongase ucheck la usashabalala izovela intombazane. Then leyami emfishane ikona ngazi ukhuluma ngayiphi. Then leyami emfishane usearche umphoza mnotho. Uyayidayisa. Le ende usashabalala. Le mfishane umphoza mnotho bazovela. Awudlini today, I wanna see you eat. Angakalambi. Uthi sangathi ngiqunjelwe nje kukabili. Angathi phela nomkhabo omgaka ayakwazi ke. Yebo malume nathi njani? Hello Wendy. Oh phela umuntu mela phatha isikhindi mezala. Khona sithi Njalo mekuthiwa mashani. Ha. Just wanna include ngine sikini is coming. Buta amabhekini esadfish. Ashame. Angeke phela ngibhuda wona bhuda ngizobe ngihleli mina phansi kwesihlahla. Nebhekini. Ma. Ngazangake. Ngizothini phela kulo nyanga ngizangiye vacation manje. Isithombe samazipho. Inkinga ngizosifaka kanjani njengoba ngikhuluma nani la leso sithombe?
shoot screenshot lana ke. Ngoba angazisumbe so. Hello lwazi njani? Bona nje futhi. La kuyafana nala vele. Nami ngakho ngisusa. Mkhulu njani? Ngiyabonga wevava. People, I think this Pexi, on the way to you. Pixie. What did you order? I think it's from imali ke le nkosi yami. Shwele baba. Kodwa besigcina sikhulume ngani lo sengisondela malo. Ucabusana ubuso usana ukudlala ama-filter nina i-filter yona le bukusisa la. Kodwa mina ke bandla angikhethi ngicoba ukukhona ngalesi sikhathi. Ukuthi zishaphi nje awu. Ngabuya nedono ngitshele nje. Ekhaya ngifika khona Vaseline angazi nani. Ngikapha khona ngihambela kuhlanganisa. Ngicela ucolo kodwa ngosami ngisemsebenzini. Buke ukhathele nje eyibo ngikhathele. Wangekho hype. Angizohlezi phela ngihype nami ngumuntu. Nami ziyangivuka and ngineconseki. So nje akuzohlezi kunje. Ngingakulindela ukuthi ngizohlezi nje uthi ngabuka ngikhathele namhlanje ngangekho hype. Ubani ungalindela ukuthi umuhle. Abe nangubhuta methu phasile ki yididi siyabonga ungabubalwe phasela la ndona leli mele ngiphathe ID nayo kusukela kusasa la emsebenzini lethi ngizophuma ngabhala umnyanto mekubile phasele ngitsho ukuthi lona ngabhala umnyanto ongitshele nje khona impahla engasazwani phela naye isebenza umnyanto manje le ngiyodabula khona njengathi ngifuna ukubonana naye Angihleki wena. enye impahla nje eyangizela ngobuso ngayithanda kakhulu yangigibela ekhanda ngathi dilika sakemthi dili tshela ngiyabonga Gwanyana yebo phakathwayo nazi yazi ngingazazi ithakazelo zabantu phezulu ngoba nezamdlalo sengiqala ukuzizwa la TikTok benganozishapi bengizozela Angazi uzazi. bangazozangco My buzo kodwa abantu esinje. ngomdlalo esawujwayelekile ngasekhaya emlazi so kuhlezi kuthakazela abantu nje ngixaye ukuthi ungabe sami isithini ke bandla Awukho energy drink ngibade ngilele narufe futhi awuyithakazelo zakini pho however Ngiyabonga Faith. no sengisiza ngani Just to know them. mase Uzazi akungathi umuntu mayiqhamuka la akubuza ukuthi ubani igama lakho go paradise ngomdlalo mesathi akubize ngesithazo sakamdlalosi
Kukuyena phela. Sokuthi sazi uzokusuka wena ukuthi manje wayengibiza ngalesaze noma wayengibiza Ngizoqagela ukuthi shuthi bandla-ka shame. Uthini manje bakhona imlazo omdlalo osebo la kweyincane. Ingangihlali kweyincane, ikakhulukazi singasekhaya. Nasesikoleni e-primary ngangingedwa umdlalo ose. Ngeyikhathi zami nje. Ngangingedwa umdlalo ose-primary ngikhumbula kahle. Babeyishela mhlawumbe umkhizi ocela ubani. Ngoba ayibo. Grade 8 to grade 12 wayengekho umuntu engishela naye isibongo eklasini lami. Babe khona kwamanye kodwa nje eklasini ngangihlezi nje umdlalo osengedwa. So akulula ukuthi ngazi nokuthi ayindaba bakithi. Ngisemsebenzini. Ngiselantshini. Ngiselantshini. Baba. Yes. Kodwa nje namhlanje khona into yazi khona into ezongibasela ngiyezwa. Futhi nje ngiyazi sekhaya nje lapho. ngizomtshela uma uvuka. Usekhaya nje ngiyezwa khona into ezongibasela. Ngakho nje ufika ngidlaleli. Hello Nkanyezi, ngoba mapholo mashema hlathi shumayo. Izona ke lezo zaziyo. Sakababa mphela lesi. Bathi umdlalo sawazi. Ayibo ngibazela lapha abantu. What the paradise. Futhi ngiyasho nje ngoba ngazi mina ngihlangana namuntu. Yimi. Aba ay hlangana lo. Ngihlangana nje nalento. Mathenjwa. Lokho bengayijwayelekile umathenjwa. Ngisalisa sibona. Ikhona ngane engifunda nayo nesipho Mathenjwa. Sisi kuyaphela lapha? Yeah, ngiyaqeda. Yabo done the site now. Uzongibheka? Ngizelabi. Ngibona mfana. Khathele wema. Hayibo. And ngilalela ithizela phela athi ngisitokhozithi. Ayisizona zasho mawusayisavelelwa. Ngilalelezi. Yazi mhlambe bushishaya u11. Ulala? That time mina slept around. Ngathatha sisi extension ngayithi nje qhu. Ngayithatha ngilele sock. Ngasho khona hayi lo ngintobozini. Mangiyezwa ungalali. Amsho manje uma uyathi ukuthi sike savelelwa. Hayi akahle nje. Hawu. Ngize ngalala ngithi ngiphaphanisa mosquito khona usuku ngiqina la. Lethe kuhle la. Phobe usiyavula bathi bhuwa abadlwana endlini. Unesimzake? Nginengane mina zo3 zonke. Girl. Umama nezingane zakhe. Bakhala kusenze ngabe behwa isicapha nje. Ngavula. Mengivula bangena balala Nkosi yami ngathi shame. Yebo mami inkinjani? Abi nje phela ehlala eminyango. I love you too little. Itsela ngizophathwa ikhanda noma ngiphethe already. Ngiyabona ngivukela serious. Now you're confident. Samsung ngike le. Ngoba dengilele. Samsung le. Ekhaya. iPhone kade ngishintsha ifika nje. Besides that, Ifoni yami iyakhonkotha uma ngifonela. ngizile.
ngiyakhonkotha. I'll take my pride. Ngiyabonga guys, ngikhathe few years to come uzokuba i-TV presenter. Isingisi ngisithathe kodwa Nkosi. Ngiyabonga ungicabangela into e-right. Aba wena ngicabangela into e-right wangempela. Manje uGeorge uzosumphukaphi? Uthi few years to come uzoba i-TV presenter. Mina ngifuna ukushiya indaba, ave indlela engithanda ngayo indaba. Phela umsebenzi engawu-enjoy-ayo loyo. Yeah. Because ukufunda into ebhalwe phansi. Angikwazi nje amazambane. Ngangithanda ukufunda amanoveli eklasini. Ngisho ngayidalo sisi, ngibumama ngibubaba ngibingane. Kuhlekwana eklasini nje ngangithanda nje ukufunda ngangayiphuthi ke. Noma ngisho isimo sezulu. Mafuna kule ikole zakho ngofuna amanoveli engawafundi. Mina ngifunde khoneni la. Grade 10. Ngiyayifunda. Nangafundayo. Ngafunda noMahlengi mina xotshele ngafunda uMahlengi ngaphinde ngawufica evarsity ngathi ayike angasangaki. Ngimthandani uMahlengi. Mfethu. Sesingisi ayibo esizulu bakwethu. Esingisini phela ngihamba hayibo. Ngumuntu omnyama. Umuntu omnyama kodwa nje esizulu angibona. Inkondla ngiyithanda. Njalo esangifeyilisa ngathola isapho. Funa inkondlo nje. Ngihluza ngihluziwe. Yibo, ngongitshela nje. Mayo inkondlo vumelana nenkondlo. Washa? Awubada. Boyazi wena uhayi indaba nje. Yenze. Mothi ngafuna izikole lezi. Awu phela uMamatha abenze uMahlengi. Awaqala nini ama-multi nini? Abenze uMahlengi. Ngangeka grade bar. Anothile. It was only a few years. Hello. After that ngabuyela ma. Konje babezongixoxa nale ikolo. No. Abangikhosa mina. Ngikuxoxa yazi. No, but primary yami indlela engekho serious kakhulu. But yazi wawudoja nje lapha. E-primary? Uyihambele nje uthi qeqe usukwini. Hawu. Angifunda kaZethi ngibe nehlala yakhe. Khona uthi shathi khona siphumeni kuyashanela. Yonke uphuma nihlala emseleni esikoleni. Mina ngatsho siphume sigoduke. Waphuma wena kodwa Ngeda sisi. Ngithe ngasepreaching kaze Khosi Christa Kholutho. Esengisepreaching kaze ngiyashitha hayibo. Kwangekho umuntu omlandelayo nginganje isikole kanti kwenzakalani. Ngaze ngafika ekhaya mengibuya futhi esikoleni ayikho nje into wrong ngathi shizinje la ngaqala lapho ukuthatha isikhwama sami ngitshathi mase ngibona ngihlalele lutho-ke ke. ekade waza. Ngisokuhlelo akade ngabiphara mina. Siyabheda bese ngoba amathuba erepha emaningi kakhulu lapha. Isikole sikandakiwe kakhulu. La wafunda Icola. Khona umuntu sangawufaka ngana ke Icola primary mhlambe singcono manje. Singabiyiwe isikole, uthothi ndobeka impahla zenu ungawovela nisale indothisha nokhi phambi komnyango. Usuyabuya amapharakazi asewuthathela umphaka sekushiyene incwadi nomathini igaba. Yabo nje. Ngisho umuntu waphunyuka intweni eziningi nje lapha. Uyakubona ukudla sasayingane phela umuntu kokulula lapho uthakubamba grape. Futhi awungawuzizwe umuntu. Opoto yonke indawo. Isikole sesidlanga lesilenta abele sidlangalaleni yawo nje umuntu wasinda la. Dodo isikole.
udoto esikole. Ngoba sasihlukile even ey'nganeni ezayifunda kwezinye iy'kole around us. Ngokuhlakanipha sasingazi lutho. Sasingazi lutho. Angiyiphathi-ke yesingisi kwangathi sisha nje uyayihlanganisa. Ngobani asifundi lapha siyadlala funda ngaleso sikhathi. Kodwa nje after break sidlala i-cricket sekuyayidlelwa kuphela. Ayikho into abeserious ngayo ngibeqeke. Okunye nje cha. Hlekani bathi ubuhlebisi ngangifunda koyintontisi. Ngiyazi into nje. Isikole sasingekho serious ngale ndlela. Ayikho shembandla mhlawumbe into engaphuma naye eyaka grade R kuphela. Lawa ema-grade angiboni nje kahle. Ngiboni nje kahle. Lihlakaniphile iy'ngane. Yabo uzubone omunye uthishazi wabuza ukuthi benifundaphi. Like esikhomba kanje ukuthi niphuma kiphi primary ngoba nje sithi kubheda kubheda wangempela. Lapho ngimileni kodwa dasho. Sisho sami sifunde exolo. Siphuma exolo. Hayi zakokhalipha iy'ngane. Yabo nje la primary angala nje waphela kufika ama-section. Kodwa umlazi indawo ayibo wena. Kanzima kwazi saqala ukuhluba sesiko-grade 9. Nakhona sekuze ngisemsebenzini mama uNomsa. Nakhona sesize sajwayela ukuthi okay khona iy'ngane ey'kanje kwayimanje besinayo ukuthi laba-ke baqale phansi bacathuliswe. Ukubhala yes ukwazi ukubhala okay lokho sasikwazi. Kodwa kwakungumehluko omkhulu kabi nje. Leo primary ayiqala grade R. Yaqala grade R sigcina grade 4. Ithina savula grade 5, grade 6 no grade 7. Kwaba yingane kwaba ithina ingane zokuqala zangaloyo nyaka ukuthi sifika grade 5, sifika grade 6, sifika grade 7 zaqala ngalezo zinto. Ekubeni sasisophuma siye eKhalipha. NaseKhalipha waqala grade 5 to grade 7. Grade 5 to grade 9 eKhalipha. Sesisowela. Bavele bawuvala nawo lo grade 9 kodwa grade 7 ba-eda amabanga aphansi. I think kube ngayela eKhalipha mhlawumbe ngizobuya nomngcono. Umbala la uphathele udumile nje ufuna nini? Why ngafuna ngiphatha yena kodwa kawufuna. Let's find out uphatha yena. Ngiyakusana nami. Tutuzile hello aphelele hi. Ngiyanishiya manje guys. Ngifuna le phone i-charge. Ngiyesozo namhlanje. Ngifuna nginivezelele lapha esozo into ekhona. Nifuna tshelani mina nginipostele. Excuse me. Ngizothenga. Mama. I lost just one word. Ayitutuzile ngasishisa. Khathele simsebenzini futhi. Ungahambi kusemnandi ukuxoxa nje. Thiwa ngahambi kusemnandi ukuxoxa. Gogo nomkhulu basemzini wabo njengamanje. Ngizothi mengiphuma la ngisi-Russell. Mase ngiqedile ngiye lapha ku-Pine Street ngiyothenga ishwama KGC. Sengiqedile sengihlale ngeSozo. Mase ngibuye eSozo. Chekile ubona nje. Yakwazi ukususela. Wona kudwebe mina. So ngazi. Njengazi ukudweba umuntu nje ngidweba kanjani yena.
Na, lapha kade ngisasho ukuthi ngathi ngangayikhohlwa ibuko zami. Kodwa Jehova nizobona lo mkhaba wami manje. Hera's iPhone 12 Pro that was bought cash by her sister is connected to charger. Manenik. Ngithe yakwazi kusuka. Yini mama? Lento lo yena ngoza kufakela. Mine. Dweba mina. Wena. Dweba. Uba pratas. Uba lo. Butterfly uyahlupha. Asamkhulu wema. Mkhulu. Hayi, ngizonigwinya. Ya, sithinile la. Uzodweba ngale zezinto. Uhlekani. I feel like Kwamina yabona into uqala enkulu ngokuhleka. Angikwazi bathi sukudwe umuntu mina. Zama. Hlalela Lutho. hey nyaza kakhulu brush. How? No, let's brush them. Yanyaza. You need to control it. Paradise ngeke. Lendathi zimanje. Hayi ngeke ngikhona. Woza ngikwenze ngale. Awungeke into engane. Yenze. Uyisa Ungabe awukamile ngani othembeka job. Yabo kuba ngikwazi. Ngabe sengiphoxe kabi. Siyosindela kona nje ukuthi ngifunda nawe dadewethu. Ungavela usukela umuntu nje uthi ngabe ukamile ngani. Imnandi leyo nto wena moyizwa nje. Kodwa ngoba ngifunda nawe. Ushaya kanje angizwanga lutho. Kodwa omunye umuntu ngabe ngiphe kwakho manje. Hawu ngeke ngazamule ngikhathele Thobza on. Hello Thandeka. Yes. Bari. Yes, phakathi sekuthiwa ngikamile ngani la. Awubathathe ke dadewethu. Ungangiplasha kanjani mengibhalele lokho kusiphokazi. Hey. Angikwazi ukuduba lezi zinto bethu. Hey, fun zami. Hello ninjani? Hloniphani ngiyaphi? Uthi siphokazi bakamini wele ingaka ebakupha. Iyeza my brusheki. Yabo kutshela ngisho ngithiwa khona ingakho ngihlezi ngikondile. Yabo shuthi nasi izathu ekumele ngisiphendule abantu bethi angikondile ngani. Azibrusheki kungcono uma seyigameki nakhona. Hayi ukukama nje okuncane ngoba nakhona ivele izingagameki. Isinjalo nje. Ngiyabonga kusama bathi ngimuhle. Siphaza bese siphaza bengayitshela sizosho lento. Hello Asiphe. Yazi igama lithi Asiphe session. Ngina namanhlonhlo nje. Umukhulu wena umukhulu. Chekile ngamo. Alright. Umukhulu wena uDecember manje wayo kuna ngithi uzothiwa ngikamile.
yena ushona ukuthi angithi uyabonga isikhathi sabancane ngizolwa ngoDisemba. Oh, we sine and uyingane ngempela. Ngiyakunda sidalo mina. Yolisa hello. This is so cute. Ha uthando yaba. Siyabonga kusomandla ukuze kufike iminyaka sisaphila uma usemhlabeni ngiyadlala semsebenzini haleluya yazocula wingane phela wena ingafunga lazo ucula No, Mas brothers daw awungakozalo mntanami Jessica. awusathi inyama inama siyabonga kusomandla ukuze kufile iminyaka sisaphila yini ungavuma phomolazi mokuba ungangami siyabonga kuwe Awubongani ngizoyibuza baba ukuthi akulona nelekhaya. Awubongani. haleluya haleluya hayi wena welisi uzobuzwa wonke umuntu uthukephi Azosho nje ama-followers akho Eh? ukuthi ukuthi nakazazi izinto. uzobuza wonke umuntu uthukephi wena wena uzobuza wonke umuntu uthukephi for what reason What good reason now? what reason nawo ngasiphi isizathu Singaqeda manje. ugogo nomkhulu basemzini wabo uma usemsebenzini mina ngisemsebenzini abantu bonke balaba khona in Jesus name can I get an amen Amen. praise the Lord Hallelujah. Ngicela sicela ivlog yebish nina ngakungane kanti ngivulukisa nina ngingane usineyo noyoliswa ninyamka ngitshela phela bangani bami ngithanda kabo Sibiri kodwa qani ngitshela iminyaka yeni konke ngifuna uyithoma bangaphansi kwa 15 uyezwa uyolisa una 11 too much mibuzo 11 years okay chum bengabona washa una 13 usine Washa? 10 Thebe. but ngiyaba understand ngoba basayingane phela abantu angamele ke baphoxe la because bakwenza nje out of love Bajazi uzoyebhisha impela. Daddy, boom boom. You know how much I love you. I need you Paradise. ever. Daddy, oh daddy. Wakhala uthondo baba nje wena unababa manje. I love you. Nginayo baba. I do. Yeah. Nyanyama. Iyabona nje, yabona nje. How what yabona? Yabo. Hayi, yazi nje. Ukhona unyanyama kodwa ukhona around. Ngiyadlala usekhaya. Ububusa ngathi. Cha, Sengicishe ngajabula nto noyisi. ukhona uyihlo wami phethe. I love you, daddy. Usiswele una 21 ingane zami. Kana kakhulu kunani. Kuthiwa yiwona ikira. Kuthiwa nginanga you are my hero. Angaze ngidlalele baba leyo ngoma cabanga. Abe kore khosta abantu bangathi ngizwe. Ngizoye ngizwe. Yona namhlanje ngizoye ngizwe. Yazi khona umuntu ongigoleta imali yami angonje. Yazi konke ngifuna ngisho manje kwi-live.
Thumela emnyango. Sisipana ngale. Sisipana ngale. Clearly. What is it? Oh, nje akwazi ukudansa. Ivele ngineslevu sesisingakanani-ke la. Unjani uSalona from Zikhali Zen Spa? Why uhlezi ugundile? Uma ngiyathanda. Asikho isizathu, asikho ukuthanda. Sikhona isizathu. Isiphi? Ngoba kugamile. Shisi oh yes, ayinywele igaminyo zama igamika ihlangana. Alkameki. Body night easy konyezi yaphulwa nje mhlini ngahleli. Oh. Thiwa awuqonqona amanothi esikoleni khumbula phela nawe. Mina? Nangazo do re mi. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Do phela siyasiyeke kusebusweni sekwenye. Yo. Okay. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Oh. Do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Okay. Do Wasukuma manje. do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Ngabuthi ngiyahlanya angikuhlanyele kahle sengikublockile. Hayi wena uba Khona uthi ngiyahlanyela. masuvela umblock. So, angisaphenduli uma uphendula umuntu omubi la. So nje angisaphenduli ngivele nginje titi. You use the block box. Anjalo nje. Ngiyaqeda. Hayi ngiqeda shem. This side though. Hey. Ngizokushiya nama-side akho. No, you can't do Umuhle. Yes, DJ Toxic Beats. Mfethu, ungangishayisa nilona icover. Yazi ngifuna icover ka. Awunento abangakwazi ukubhala amaculo umuntu oluza amathuba ngempela. Uhamba by Amanda Black. Ninqanele lethando, ninqanele lethemba. Funa konke okusenhlizweni ya. So much I wanna see. I wanna be at peace and pay from love. Yeah, I'm a cover. That's my cover. I'm not a son to it. Don't shout. Uzoidlala kwi-keyboard. No, izosebenzisela nje. Onayo i-app leyo yokuvala ama-vocals omuntu. Sebenzise yona sicisha ama-vocals. Then ke mase siyashaya, mase uyangirekhoda mina ngisho phela ngomlomo wami. Yabo. Yeah.
Ya sihlangana nini-ke? Maybe next time you'll hurt like I do. Sisasemakhaya inkinga ayikho inkinga. Vele nami ngiyayidojela-ke nje sidala. Dojak manje. Awu mina awunqondi sizohlangana nami kusasa ungahlangani nami. Ngiyayidojela nje. Ngithethwa. Yawu. Kube kusho mina. Jiki jiki. Uthembakele my love. Yes, angizwani nokuhamba. Hawu nangethi I know you. Levale ngimsho wamabheti. Akusha amabheti antswempu mfethu. Yeah. Ngathi khandeka ibhabuli nje lana. Kusemseni kakatito. Paradise. Enze ezinye samba. Okay. Ngiyasengibheka lesandla engakwazi ukuzenza kusona. Phela I'm left-handed, so I'm done guys. Ngisikade ngibhala. Cha sengithuswa lokho ukuthi kanti kwenzakalani emhlabeni. Winxele. Yes. Hey, mina ngazi kwenzakalani ngawo. Eh? Angazi kwenzakalani ngawo. Bukela, Bye guys. ngisazi Ngiyifona ngiyenza 6:49. Ngisaya eSozo mina ngiyowenza ipromo lapha endidinga ifoni. And ngiphethe iphaphe yangiyelela. So nje. Paris iPhone 12 Pro that was bought cash by her sister is connected to charger. Sonke sisemhlabeni angithi ithandwa zami. Oh my lord. Bye. Sungivalele phela. Hawe senteni nginenkomfa sengikhohlwe ukumtshela. Nenkomfa esontweni. Ngolesihlanu. This coming break. Yeah. Ecala mina ngizoze ngijoyine ngolo. Ngiqonze e6. Nokuthi nje ezinye izidayisa ngi-excite. Why? Awu mina nginendaba mfethu. Uyazi? Anginendaba nje nalithoba nje. Oh really? Noma yini. Anginendaba nje. Kanjani manje? Asinandaba nje nalitho. Awukathi ubani isipublisha kanjani yazi? Anginakho ukuthula manginawe baby iqiniso. Hello aneni. Ngeke bye bye. Ngaphileni njani? Ufika sengihamba.